Kube yimpi yamazwi phakathi kokaMthuli wezinhlelo zikaqeda isizungu lapha enkundleni zokuxhumana uMinenhle Ngubane nomhleli womcimbi kaMaskandi uNgelovi. Lempi ibibukwa izinkumbi zabathandi bakaMaskandi izingqwele njengoba beyikhala live lapha enkundleni zokuxhumana. Lento ibithinta abaculi bakaMaskandi njengoba uMangubane kuyena oyiqalile indaba ekhala ngokuthi abahleli bemcimbi kaMaskandi emkhulu bathi bathuthukisa amaciko kaMaskandi ekubeni bebe bezicebisa bona ngokuthi badle amandla abaculi bakaMaskandi ngokubasebenzisa ukuze bacebe bona abahleli bakaMcimbi kaMaskandi. Ubeke ungelo umfukavilakazi eseyingenelela enqaka lenkulumo kaMangubane njengoba ekade esethegiwe noma emenyeziwe kuyona le ngxoxo ebizwa yibona abathandi bakaMaskandi ukuthi akeze ezophawula njengomunye wabahleli bemcimbi kaMaskandi. NoKhuzani bamenyeziwe bahoba, womcineka bamenyeziwe bahoba, kodwa ungelovi njengoba esimathe njengamanje futhi eke asola ukuthi lenkulumo ibheke kuyena, uye wabe eseyiphendulela kule nkulumo kaMangubane. Ngicela ukubingelela bese ngiphinde kwamukela kule channel osikhathi kwenzeka Media Production channel hamba phambili kuletheleni izindaba zikaMaskandi hamba phambili neshisa. Sicela ucindezela usubscribe ime ukuthi ngempela uyayithanda izindaba zikaMaskandi hamba phambili nezishisayo. Namhlanje siphathele lona udaba ilona lithinta uMangubane naye kumhleli womcimbi kaMaskandi uNgelovi. uMangubane uthi meqala indaba ekuyona esuse umsindo enkundleni zokuxhumana namhlanje okusakhulunywa ngayo. Uthe namanje I'm still trying to figure out ukuthi kwenzeka kanjani abantu abathi basebenza ngoMaskandi babe rich kodwa abaculi bakaMaskandi bebe behlupheka kodwa kusuthwa ngabo. Ukwakha indlu yeRoundaville ekhaya kuyi-achievement kule genre kubaculi bakaMaskandi. Sonke sishaya izandla mangabe umculi kaMaskandi eke akha iqhukovana kubo athi wakhe indlu. Abaculi bakaMaskandi bafa behlupheka ekubeni abaculi bakabanye ama-genres benothile benemiziko sentini behamba ngezimoto zikanokusho okungama-sport cars. Uthemelula ke ngabaculi bamanye ama-genres wabesethi uthole umculi ezoperforma yedwa eqashe ngo-150,000 lapho ithikithi lebhano lingakabalwa, imali ye-accommodation ihotel ingakabalwa, kube eyokudla neziphuzo ingakabalwa kuwona lo 150,000. Bese ke kuthi mangabe seqashwa iartist likaMaskandi uvele umculi umhleli womcimbi kaMaskandi athi yena uphethe u15,000 ukuthi akwazi ukukhokhela lelo artist. Ngapha iartist kulo 15,000 kusamele likhokhele itransport ekade lifike ngayo emcimbini, lithwele amagidangoma, kumele lidle futhi kuona lo 15,000, kumele lithole indawo kulala, kumele likhokhele amagidangoma kuona lo 15,000. Utheme seyivala wathi ngiyawuthanda impela uMaskandi kodwa ngiyabanyanya abantu abathi bayawuthuthukisa bawogombela kwesabo okungabantu abama event organizers abahleli bemcimbi kaMaskandi. Abaculi bethu banodumo oluhamba nendlala. Ubeke kanjalo uMangubane ekhuluma on behalf of abaculi izinto ezenzeka sibuka sibona nathi sihleli nje buqamama. uNgelovi ke yena obesebizwe kaningana ebizwa ngabathandi bakaMaskandi uthi azoyiphendulela njengoba kumanje naye ezokhokhela inkumbi noma inqwaba yabaculi kaMaskandi azothi ubaqashile noma ezobe ebaqashile emcimbini wakhe ikhuphuka nezakho sibona inkunzi ezobe nge4 eCarasfontein. Ubesethi ngoba sisi sebengithekile bathi ngidla amandla abaculi ngizophawula njengoba ngishilo ukuthi abahleli bemcimbi biziwe bemenyezwa abathandi bakaMaskandi abahleli abafana Uchaza omcineka, oKhuzani Dlamlenze umfukampongose bahoba kwase kuba uyena ke uNgelovi oseyiphendulela. Uthi yena angizokhulumela mina kodwa ngizokhuluma ngomculi nokusebenza kwawo in general. Futhi ngizokhuluma ngesystem esebenza lapha emculweni wonke. Into eyenza sehluke kubaculi bamanye ama-genre thina kuMaskandi sishodwa ngolwazi. Bambalwa abaculi bakaMaskandi abane management o EPR team ewaziyo umsebenzi wayo
that can work kuyi-brand and profile. Umculo uvele athathe umuntu ongazi lutho ngomculo athi umphathi wakhe. Lo muntu akazi ngisho ukuthi yini i-mechanical rights, nickel time, sambro, risa, copyright and royalties. Ukwenza nje isibonelo. Shuthi uvele ulanda umuntu ongazi lutho nje ngezinto ezithinta umculo nezenza ukuthi umculi kaMaskandi anothe. Utheme ngabe ulule kakhulu mina ngizothi kuba mfishane ngizokha okubalekile. Uthe i-genre rate kwaMaskandi noma singazi khohlisa sithi inkulu but iqiniso lithi it is a provincial genre for now. Shuthi umkhakha nje oqondene nesifundazwe esithile uMaskandi. It is a KZN and small part of iGoli. Shuthi nje uMaskandi waseNatali nalapha eGoli kumabhinqa akhona lapha nje wasikhona siseGoli sithanda wona uMaskandi. Le genre idlala esiteshini esisodwa noma ezimbili. Embili ke engizozibala mina engizazi Ukhozi FM nomhlobo wenene. Utheme eqhubeke wathi lezi iteshi izona zombili ezikhokhela abaculi ama royalties. Kanti abaculi bamanye bemkhakha bona bakhanda imali ebalelwa kuma millions ngoba umculo wabo udlala eziteshini eziningi ezahlukene uphinde udlale kuma radio stations amaningi ahlukene. Shuthi ama royalties bawa ncela ngapha nangapha laba kreza khona imali ingeneke kulabo baculi bamanye ama genres ngoba badlalwa eziteshini eziningi ze TV kanjalo neze radio. Utheme iqhubha ke wayesethi already sesisele ngoba ngeke uqhathanise umuntu odlala in 20 radio stations and 5 TV stations nomuntu odlala station esisodwa nakhona once a week ngomgqibelo makwenzekile nakhona. Shuthi usho ukuthi laphana usho ukuthi lapho umculi kaMaskandi udlalwa nje eziteshini ezimbili kuphela kanti lo munye umculi weminye imkhakha udlala kuzona zonke iziteshi isonto liqalize liyophela. Kanti Ukhozi FM nomhlobo wenene udlala kabili kuphela umculi ngomgqibelo futhi hayi bonke abaculi. Ngiyaphazamiseka ngale call engenayo ngiyaxolisa kodwa ngicela ukuyibamba la ivideo ngiyakuthemba ukuthi ngizwakele. Mama baby